Silimele emoyeni siumndeni. Asikwazi nakukhuluma ngesehle sehlile. Bekade sivakashisa abantwana la eGoli, ikhaya lise Natali. Sithi nje ke sizojabulisa abantwana eGoli singazi ukuthi sokwehlelwa isehle sifana nalesi. Ngenxa ke ukuthi ke sisuke eNatali, sithi siphuthuma sona lesi simo. Sifike nokho abantwana sebethathiwe ke bengasekho la. Sishaqeke kakhulu ngokwenzakele. Ingane ezincane zineminyaka emine nje, abantwana basebancane kakhulu. So umoya wethu ulimele, singazi ke nokuthi sizothathani sihlanganise nani. Kungekho nosebenzayo nama ngisebenzi. So nje siphila nje ngendlela esiphila ngayo. Uncedo likahulumeni oluvelayo ilona esiphila ngalo. Singajabula uma singalekeleleka kakhulu. Akukho lutho nje impela. Imindeni ke futhi wasekhaya njengoba sesila nje kuyindawo esivakashela kuyo, kuyilikhaya esivakashela kilo, siye sibabantu nje abasebenzisa indawo yaseNatali ukubeka abathandiweyo bethu. So sinenkinga yokuthi ke sizokwenza njani nje nokuba transporta sibasekhaya. Sisenkingeni nje kakhulu siumndeni sishaqekile. Baba ngicela usitshele ngale ingane lezi ukuthi iminyaka yazo mhlawumbe ngizitshela ukuthi beyineminyaka emine, bengabantu abanjani nje khona, nokuthi manje igebe abazolishiya emndenini lingakanani, nokuthi ngokwezifundo bebe kwesiphi isimo nesigaba. Silahlekelwe somndeni. Abantwana obubabona ukuthi ekukhuleni kwabo bakhaliphile kakhulu nje lo kadade wethu. Bekumntwana nje owaziwa njengengane ephaphe kakhulu, ephapheme. Othisha babe ekoleni ema-crash lade befunda khona bebencoma njalo ngalezi ngane. Besibhekela ukhulu, silimele nje ke ekulimaleni kwabo. Siqemeka ingozi ngeqwantwala kwethu. Baba ngiyazi ukuthi uqeda ukuthi nizosebenzela eGoli ngoba ekhaya elikhulu lise Natali. Ngicela ukukhuluma nomuntu mhlambe ngathi usomabhizinisi mhlambi one inkampani zemisebenzi yokungcwaba. Kubaleke ngani ukuthi mhlambe beze ngaphambili bazonisiza nokuthi mhlambe msingakuphi nendawo? Sisuka endaweni yaseMnambithi ngokwendawo le phansi eNatali. So kuyilibanga elide kakhulu, amandla ethu mafishane ukubathutha labantu sibasekhona. So umuntu ke mangabeke engasekho sekuyisidumbu, umuntu uyabiza kakhulu. Akufani nje noma kade umgibeze ephila. Sinisicelo ke ngenxa yamandla ethu amafishane ukuthi uma kungakhona nje ongalekelela nongasisiza esimweni sokuthi sikwazi ukubeka abathandiweyo bethu ngesizotha, futhi endaweni lapho khona sizokwazi ukuthi sibabeke lapho khona sazi ukuthi ku-comfortable khona ngokomndeni. Singacela nje makungakhona ongaphosa ngakuphosa, bonke abanamandla okuphosa nabangazwelana nathi.